Amen. Ithempeli senaba abashumayela bayiqhaga bayinika umsebenzi nokuthi hhayi sasuqhubeka qhubeka wena wele-ke nabanye siyofa nabanye. Ngiyabonga amaNazaretha ukuguqa nje kwenu lapha ekhaya ngokomthetho walelibandla nayinkonzo umshumayeli yabile. Awukho umthetho wokuthi umfundisi ayithathe inkonzo ngoba umshumayeli usuke ephethe indlozi yokwazi inkonzo yaseThempelini. Amen. Noma ngabe iphethe yena ngoba ngabe uyabela omunye umshumayeli khona. Wena mfundisi uma ufika ukwazi mina ngifike ngingaziwa. Asikho icala uma umshumayeli lowo besabela aqhubeka. Ngizokhuluma nje kafushanyana. Kade ngikhuluma nasebusuku. Kade ngimenye wesibili ebusuku lapha eVarsity. Ize ngayibuyela ngama-12 njengoba ngilala. Kana ngisenayo impilo enhle. Okungiphoqa ukuthi ngize namhlanje lapha emzilweni ingcela ngizonibona. Ngize nginikhumbule nje kakhulu. Amen. Ngingumuntu ongahlali, ngesonto edlule ngiseJudiya. Ngesonto ezayo ngiyaphumela. Lalela futhi sesishilo ubaba ngiyaphi, kodwa ngeke ngisho ngoba ngamele. Kodwa zonke le masonto ngiyawahamba angikho futhi umzilo kodwa. Amen. Kodwa sengazisile ngeke ngisho-ke ngoba ugcwese sinemezele umhlangano washaya. Engakayibamezeli wetshena nje mina ngeke eJudiya. Ngesabathe ngidlule. Ngiyabonga ukubona bese ngimkhumbule amaNazaretha. Noma ngithole ithuba lokuba ngimbone, ngibone nale impumela emva kwami. Ngathi ngilele ibheke phezulu. Ngiyayikhumbula noma nginenkanje ngiyayikhumbula. Ugodwa lunjalo. Nebahle amaNazaretha. Amen. Asekuhleni lenkosi yezulu nomhlaba. Amen. Nesisize amaNazaretha nesiphathele kahle umuzi osekuhleni. Uma uzwa ukuthi akusavumi kahle kuhlala ehleni. Uthi baba awusesihlaleni onyazi wezulu. Noma umfundisi, noma umvangeli, noma umshumayeli, ukulungele ukuthatha umenzetha wakho ugaxe khupha indima. Uma ungenayo i-wardrobe ekhaya, uNkulunkulu uyophinde akukhuphule. Amen. Kunoma ugcina sewona lapha ekhaya ngoba icala lokubona lapha ekhaya sulo. Icala lelehlele wena lelehlele abazali bakho. Njengoba selapha kasizimisele ukukhipha abazali bethu ekhaya ezayo. Asiyimisele ukukhipha abazali bethu ezulwini likashaya. Sifuna uShemba abagcine khona. Nathi kuze simasiqhamuka abasamukele ebadala abantu abathi isambele kahle phambi kwaShemba. Mase lapha sinjengentombi izaboshada. Mayintombi izaboshada yokuthi amakhosikazi alomuzi ephuma kuwo ayibeke emva kwensika ayiyale athi mntanethu inkonzo enhle lapho yakhona senzele inkonzo enhle. Uma intombazana ephuma yoshada ingalizwanga lolo zisuke nesisila ngoba isiphula isizwe abazali bakhe baye bathi abasho ukuthi ukwenza into oyithandayo. Bathi ufuna usenzele inkonzo enhle bayibeke emva kwensika. Beyitshela lamagama enkonzo enhle. Sizokwenza leyo nkonzo enhle ngoba silapha akekho ezele sithunywa ngabazali bethu. Nowami umzali ukuthumile. Nowami ukuthumile. Nami ngitsheliwe ukuthi wenza inkonzo enhle emzini wasekhaya. Ungalona igama lethu mntwana wethu uma ufika singakhishwa ngawe ezulwini. Noma uzosehleni-ke wezulu amaNazaretha. Amen.
Baba sesihlalweni ngesabatha eseJudiya edlule evala khona umhlangano. EJudiya kade ngangiqala ukuya khona. Bengingona umhlangano wokuqala ukuya khona, kodwa bungathi wokuqala namhlanje. Ngiyaqala ukubona abantu abangayo eJudiya. Ngiyaqala ukubona abantu iy'moto zisuka etiyeleni zingena gravity zizongena eJudiya kuvaleke imigwaqo. EJudiya ngaphuma ngokuvala kwenkonzo sengibuya. Kodwa ngaze ngaphuma ngo-11 ebusuku. Ungaphumeki eJudiya. Kwakugcwele eJudiya ngathi uJulayi. Uthi umnikazi waleli banda, Nkosi yasizwile ngobunyazi, ithi besebaningi kakhulu abantu abezayo ngaphezulu kweyini. Amen. Ngabhekana nomfundisi omlungwana wayeseduze kwami. Ngathi, kodwa sogcina sisondaphi thina esontweni? Ngoba le nto labantu abangenayo kubiza ukuthi uma ukwasemba uzokubamba khona uma ungena ujawu waNazaretha. Ngoba uzobe ungasakwazi ukukhuphuka lekhuphukeni imoto ivalile. Khona abangeke bahambe ngey'nyawo njengami nje. Suka kasemba benzana. Kufanele usho khona ukuthi umbonge njawo waNazaretha lezuka. Sifica isikhathi esinjalo waNazaretha. Ngizwa ngangakabi khona ngesikhathi sikababa omkhulu. Ngoba abazali bami bebekhona, nobaba omkhulu wami ekhona. Kodwa mina ngangazalwa. Ngizalwa enkosini yesibili mina. Ngicelwa kuyo. Kunzima nokungithola. Abazali bami bebexoshwa. Batshelwa amagama anyahlula. Kuthiwa imfazi nendoda lalela la. Akho ngane ophinde uyithola. Le ngane wayithola embili zafa. Izona uNkulunkulu nawo dadewethu mina ababili. Abashona bakabheka bezanga. Ngazi ngisho amathuna abo. Ngoba kwaphela iminyaka engaphezu ka9 becela abazali bami. Sebengcwatshiwe bona ababheka bezanga. Bengangitholi athi umnikazi wesonto. Ufuna ngenzeni ngawe? Thatha ingane zabantu nginike wena. Ingane wabelezona uNkulunkulu lezi ezafayo. Bayofuna kwayivusa ababheka bezanga. Babe nalolu sizo angazi ukuthi wenzweni bangahlubuki. Ngoba babefika abanye kuthiwa inkosi ibusise uzobathola abantwana. Kodwa abantu babeguqile kuthiwa hayi hambani nanizwa. Angazi ngitshela kanjani. Ngengane enanidalelwe uNkulunkulu zafa embili. Pho mina ngithangenzeni manje. Bahlale babezela ngiyibonga inkolo yabo. Nami ngiyayithanda ukuthi ngiyithole. Ngoba mina ngingangeke ngikwazi. Angifuni ukuqamba amanga. Ngangeke ngikwazi ukuthi angibebusiswe eduze kwami uyithole ingane. Kuthiwa mina ngeke ngiyithole. Ingafihlelwa ngitshela nje emahlweni. Kungcono kuthiwa hamba inkosi ibusise. Kwathiwa wena ngeke uyithole ingane. Hamba uyohlala nje kanjalo. Bahambele unkosikazi nendoda yakhe bawubukana emahlweni. Kukhonile bayindoda inobonile. Inkosikazi yakhipha inkomo zaya kubo. Besifika ihlala inkosikazi ibuka inkosikazi ingazali ngane. Baqala ukukhuluma abantu bomndeni, awu zahamba inkomo nasibani bani. Kodwa lekhaya ugone izandla. Bantwana benkosi angikhulumi leyo ndaba. Kodwa ngikhuluma ukuthi uNkulunkulu esimkhonza wonyazi uNkulunkulu ngempela. Amen. Uthi ngesabatha edlule eJudiya. Uthi ngihleli esihlalweni engasinika ubhombela. Amen. Nithi isihlale ngihlele kusona ngasinika ubhombela. Amen. Nithi musane eNazaretha ukhohlisa ingane akithi kwaShembe. Manifika kuzona nithi wena ufanele ukuhlala esihlala. Nithi noma nami angitshelwanga kanjalo. Angitshelanga ukuthi mina ngifanele. Ithi ngabona sengiyehlela nje. Sho njalo inkosi unyaze ngesona. Amen.
Nazareta wengcwele Sabathi idlule ngizoxoxa loo ndaba yodwa bese ngibuyela phansi. Ngiyacela obeyabeka angabe yaqhubeka abeka amanzi angawabeka phambi kaNkulunkulu angube asiphe bese ficini. Sesingene eJudiya singafika indawo sekuthi kakhulu eJudiya sinyabusuka la mhlawumbe uyaphansi emkhabela yafa imoto esihamba ngayo yafa nje yaphela yangabe saduma yangabe sashintsha sahlala nje singasonga la ukuthi eJudiya sinokuhamba ngenyawo kodwa lento ngisho ukuthi ushiyembe limkhonza uThixo. Amen. Uhleli ehlelweni sakhe qolo phela. Amen. Amen. Esabi ukubumbela. Amen. Sahlala lapho asasonza njani yangena inkomo eJudiya siyayizwa nje sesiyakwazi ukuzwa zalezi ibhobho kodwa sikwazi ukufika khona ngenyawo kude sijame kwetrafiki la imoto isisho iklathi angazi noma yashiswa udriver noma yashiswa idimoni ube besiyanuka neklashi yanuka imoto yonke yangabe sawathatha amagiya yagcina engasakushashe wathi ibhetri ayikho emotweni lento engimoto engikhuma ngayo yintsha yaphela umnyanzo wabafonela eThekwini ecela umakhenikhi kwathiwa akekho umakhenikhi umkhulu umakhenikhi angamthola ozama uthole nesonto wasithi ayilungile bengimtholile kulungile ngikhulumele naye lesonto uzokhuphukenzela eJudiya azobonela imoto ifile kodwa angazi ukuthi ifile sesahleli kanjalo kwaqhamuka imoto bangibona ngihleli phakathi abantu bakaNkulunkulu bathi mfundisi kwenze njani asifele imoto pho nizonza njani ngathi hayi asazoza njani wathi lo moto ngizokhipha abantu abanemotweni ngilahle mina wabakhipha ngoba esisibongo olasha thina sithwala zasibeka eJudiya. Amen. Safika inkonzo iphakathi eyayiphethe umfundisi uDube esizoyibuyisela ezulwini ngoba kuhlale sihleli la akufikeki eJudiya. Ngingaphuma lapho ngayo endlini yamaphoyisa ngayohlala khona laba baka-SAP ngiyezwa kuyamenyezwa ethimbeni uthi uhlele eduze kamfundisi ugcwele nje amtshela ukuthi uyafunda ezulwini
uthe kusasho nje kwangena wakithi wathi futhi sesiqedile ithempeli sikufuna singakutholi uyafuneka ngaphakathi ngasukuma umlandela sangena into yokuqala engayibikayo emva kokunekelela uqhawula enkosini nganikelela ukuthi baba sifelwe imoto lapha phezulu ngakafika ey'tolo ingakakosi sifikelele esontweni uthi lo shembe simkhoza ayifeli imoto leyo baba iToyota wathi ifeli ngasengibuza kumnyazwayo udludla khona lo mphathi wamatekisi wathi babeshisa iklashi ayisadumi nje ukuduma manje sishe ngaduma siyiphushela eceleni komgwaqo ngizama ukuthi ushembe uNkulunkulu Amen. nokuphupha nokulela ukuthi mawupapa ukuthi ushembe ngiyathi uThixo Amen. wakuchaza konke lokho wayesethi ubaba senimtholile imakhenikhi uzobe ekhanda sathi baba asikamtholi wathi buzani labagcwetha bazobuyela ngani pho emuva ngase ngikhuluma into engayazi ngithathaphi ngathi baba sesiyitholile imoto osibuyisele emuva ngoba ngiyamuzwa ubaba ufuna ukuthini manje ufuna ukuyaphi thathaphi imoto ezobabuyisela emuva avese ngakhuluma into esekhanda yena ngathi baba sesiyitholile izosithatha nkosi masisuka la sibili ngoba ngane kwana imoto esiyitholile ngisaba ukuthi baba uzoguma esesho okunye asibakho usimbusisi imoto ethu awathatha amageni ayiphambili ayimuva iphushiwe abuseceleni sesilaphansi kule moto ebisize yasondeza beyazosibheka yokusithatha manje sisilapha nashiya khona imoto akuphumeki lapha eJudiya sekosha past 11 ebusuku akunyakazeki nje la ukhona uma imoto isuka bakude abashumayela iqhenze isiyini awa lonke angaze ubone uhlalo ngaleJudiya ngoba kuza namanye bangifakazela ukuthi awubona yini bese ethi unkosana lo usamshumayela manje ahambe ngiyocela lozo mdoza ngifuna ukuyishiya kulowa muzi esiphushele eduze wabangidonsele khona ngicele uba magcinele yona kuze kufika umakhenikhi kusasa ngithi ngiphuza abangane ukuthi ngathi angizohamba ngizayike into engizoyenza kwashaya ngonyawo eyakhona angithi ngiyezwa manazarena mama endawo ngabisuka lana uyaphansi lapha ngasahlengipilo la imoto isele khona befika lapha akazi athi wenzani ayisibikile uNkulunkulu ushembe Amen. ufaka isitati ufaka ukhiye emotini ulindele ukudonswayo ethi uphendula ukhiye bese ukuthi ishayiduma sathi ayizange inkinga Amen. afake igeli phambili afake lemva yemuva shayo aqala ngakholwa ngoba yonke le nto bengenzeka sihamba ubuze uba utifeni watshela kwabiwa ukuthi inhloboni kwabika wathi imtholile emakhenikhi sathi cha baba wathi kanti pho ngizobona ngani sasesikhulumile singayazi baba sesiyitholile imoto ezisuyisele emuva wasibona bagula lapha engikhulumayo esiningi emanazareta Amen. yadume wasuka ngawo lapha phezulu umshumayeli lo enshayela
wasihlangabeza la phansi ngayo. Yathi uma iqhamuka ngathi mina, hayibo, le moto isisipoki. Phela umuntu osefile kuthiwa isipoki. Sahamba ngayo, safika la ehlele ebusuku. Amen. Ungeke ubone kuyafa. Uthi kimi ngifonela izolo, uthi mfundisi, uyazi umuntu ngisahamba ngahamba namhlanje. Akazibe nalutho. Kanti kwakwenze njani? Ngathi nami angazi. Bathini omakhenikhi? Bathi amakhonikhi ayekile efile kule moto. Asibone ukuthi ngakhansi ngakhanani. Njengoba ishaya kahle kangaka, ishintsha kahle kangaka. Asibone ukuthi singayikhanda. Uthe umnikazi wesonto inani, inhloboni, waziwa uNkulunkulu ushembe. Amen. Ngiyabonga amaNazaretha, ngizile uzophatha inkonzo. Shimane ngizoqhubeka. Oh, iziqhoga zesonto ziyakulawula. Uthi azivale. Ngizocela ubaba uMshimane besifundela ahlebele ingoma yokugcina Nkosi esifakazi siphambi kwakho. Nkosi usisele ezwini. Amen. Nkosi phambi kwabangcwele. Amen.